Thokozani, sanibonani, dumelang, abusheni endalo. Inyanga yompedu mkhulu kusuka eGoli, 131 Marshall Street, Johannesburg CBD, la ngitholakala khona, la ngenza khona umsebenzi wami wedlozi. Ngiphakamisa abantu, ngilungisa abantu, ngivula impilo yomuntu, ngivala izikweleti zabantu. At some point kunabanye abantu ukuthi masivala izikweleti zabo kuvaleke nci, abanye kube i-process, but these are things of which I'm doing for abantu and I can never hide them. So uma uwumuntu wenzele abantu abawu-50 into, abawu-3 into engayenzakali, bathi, "Hayi, uyi-scam, hey, uyitsotsi, hey, uyi-scam, hey, uyitsotsi." So thina singazi ukuthi kanti kufanele ukuthi uma uyinyanga ube yini, bakwethu. Uma uyinyanga kufanele ukuthi ube yini noma kwenzakale ini ngawe? There are people of which kuyimanje they are running around up and down, ubani scam, inyanga iscam, kwasha kwacima, in in in. These are things of which we cannot say anything ngazo, but uma ngalo ukuthi, okay, fine, this person is a scam because of few individuals azange bathola usizo, but a bunch of a lot of human beings, a lot, like ake sibe ke tla re batho ba bangata-ngata, motho o ba thusitse. There were people of which basizakala, there are people of which basizakala phambi kwamehlo abantu bonke. Mina ngiyinyanga yompedu kumkhuloti, ngisize thousands of people. I've been doing this job for more than 10 years now, doing this job for more than 10 years. Uma ngale ukuthi kule 10 years yonke yami, more than 10 years, it's almost 12 years ngilapha abantu. Kule 12 years enginayo ngilapha abantu, this year ngivele nje ngishintshe, ngibecome i-scam. All these years bengilokhu ngilapha abantu. O ipotse gore ntho eo o etsala eng. Kunabantu, kunobaba engimbonile wabakhona waseMozambique, inyanga enkulu esiyaziyo ukuthi le nyanga le yenza imanga, inyanga eyukuthi phakamisa abafundisi abaningi. Le nyanga manje namhlanje sekuthiwa uyi-scam. Nna ke maketse, le nyanga kuyi-scam ngokuthi nje kunabantu abafew abangalaphekanga. Lo muntu wenze imanga for impilo zabantu, but-ke kusemhlabeni kunjalo, there is nothing we can do, bakwethu. Kusebenzeka kanjalo. That's what we know, ukuthi i-social media is there for ukwenza some certain things and also to destroy some certain things. So isimo esikanjalo nje, rona re le batho, we must know what we want and where are we heading. Ingale ndlela kungakhona, bakwethu. Namhlanje kukulethela isikhwama samandla nokuphatha. Mkhuloti, lapho ukhuluma ngani manje lana? Ngikhuluma nabantu abathi, "Mina mkhuloti, mina ngifuna ukuphatha, mina ngifuna ukuphatha, mina ngifuna ukuba namandla, but I don't need something engangilethela imali endlini. I don't need something of which izoveza imali emihlolo. I need something of which will give me power, power to rule, power to have money, power ukuthi kuyo yonke into yami ngibe nemali, ngiphakame, ngibe njani." Abantu bonke abanjalo, abantu ukuthi fanele ukuthi bathole isikhwama samandla nesikhwama sokuphatha. This is something a-one of which umkhuloti uyakwenzela yona lento. Mangikuyenzela into kababa, lento ngiyenzela ama-politician. Number one, ama-politician. Uma uwumuntu, the upcoming elections, uthi wena ufuna ukuphatha, wena ufuna ukuba namandla, this is something of which I have to do for you. This is something of which kumele ukuthi ngikuyenzele. This is something of which kumele ukuthi le uyithole. You are a king, uphethe abantu, and ngapha ufuna ukuba nemali ukuthi uye phezulu. This is something of which kumele ngikuyenzele yona. You are a pastor, unabantu abakufollowayo, kumele uthole isikhwama samandla nokuphatha. Uyinyanga, umuntu ophatha abantu, but abantu awunabo. Hey, khona izangoma ezingenabantu bo. Kukhona izangoma ezishaya Monday to Friday without even seeing a simple 50 people. Awukwazi kuba nabantu abawu-50 in one week, awukwazi. Leyo nto leyo yasho kuwena ukuthi you need to have isikhwama samandla nokuphatha. Then sibe nabantu if which banama-political parties, but i-political party yakho ayilandelwa umuntu, akunanto enzakalayo. Kumele ube nesikhwama samandla nokuphatha. Angifuni ukutshela manga, isikhwama samandla nokuphatha, bakwethu, isithwalo. Kodwa lesi sithwalo lesi, isithwalo of which isithwalo seqiniso mpela mpela, is not something of which lasts for a period of let's say 6 months, then iyaphela iyenza. It's something of which uphila nayo forever. It's something of which you uzophila nayo forever. Ayibulali ingane zakho, ayiyenzi nix. This thing is powerful. This thing is really powerful. It's something of which kumele ukuthi ngikunikeze yona. Lesi sikhwama asihlali ekamereni yakho la wenza kanje nomkakho khona. A a asiduli ka mo. Mo nna ntse shapa zikiziki hayi hayi le mosadi wa kapa le monna wa asihlali lapho. Lesi sikhwama sihlala emotweni. Uma singahlalanga emotweni, lesi sikhwama sihlala endlini yakho ibiza ngomsamo noma endlini yakho of which in prayer room. Sihlala endlini where akuparticipatwa any sexual activity khona. Akupracticewa any sexual activity khona. Lesi sikhwamba kwethu isikhwama esinamandla kakhulu. Sizokwenzela imanga. Uma umuntu ophethe abantu, uyi-principal, uyi-principal, unamathenda, ufuna ukuthi uphathe indawo ngokusebenza. This is something of which kumele ukuthi ube nayo. This is something of which kumele ukuthi ube nayo. Irregardless of anything, but I want you to get me very carefully to understand me. Lento ayifaki imali endlini. Ifaka imali through the work you are doing. Through umsebenzi oyenzayo. Lento ayifaki imali anywhere. Lento ayifaki imali anywhere. Lento ifaka imali through the work you are doing. You being a principal, imali yoba khona. Ungacabanga ukuthi uma principal uhola 60,000, that's the money of which you'll get. No. Kuneyimali ezizovela eziningi through isikole, through i-government, i-compensate imisebenzi yakho. Lesi sikhwama uma unaso umprofeti, umfundisi, abantu bayeze ebandleni lakho, uyabaphatha abantu. Uma uyisangoma uyabaphatha abantu. Lesi sikhwama I am you know ngine what you call, I am passionate enough ukuthi ngikhulume ngaso ngoba sizokwenzela imali ongazange uyibone. Ngiproud ukukhuluma ngaso. Uma ngikwenza lesi sikhwama lesi, isithwalo enginaso esiyi-1 of which kumele uhlale nami 2 days. You stay with me for 2 days. On that 2 days I make sure ukuthi ha o robalwe ke boyfriend ya hao o timang le tjhelete, ha o robale ke mosadi wa hao a senang le kelello a mathang banneng lefatsheng le. O tlametse hore o bo abstainile for that 2 days o nami. Bese ngikwenzele lento. Ngwana ka mamela. If I can do this thing for you, I'm telling you that you will be running to become a millionaire. You will be running to become a millionaire. Lesi sikhwama uma usesikhathini, uma umuntu wesifazane usibeka le awusithinti. Uma umuntu wesilisa, hayi lo runkabi ubulala abantu, uma ubulela abantu awusithinti. Lesi sikhwama awuyinaso emngcwabeni. Lesi sikhwama uhamba uyogeza isidumbu usibambile. Lesi sikhwama sizokwenzela umsebenzi. Mfundisi, I'm calling you for something ephilayo. I am not giving abafundisi mina umuthi, ngizokunika umuthi. Lana ngikunika umuthi, ngikunika isikhwama sokuphatha abantu. Ey. Baba sangikudli ba beba ka re ke ngikhuluma amahlaya. Yazi kuba ngathi ngikhuluma nje amahlaya abantu bangangizwa ukuthi ngithini kubona. La kulomhlaba la namhlanje kumele ukuthi uphile impilo ezokuyisa phambili. Here we are talking business, we are talking money, we are talking life. Uma umuntu amabhizinisi, une security company, une construction company, any company of which you have, ufuna ukuphatha imali. Lesikhwama sokuthi sihlanganisa imali so kuwena uthi imali ibe khona. Uyinyanga, emakhosi mamela gogo. Mamela mntu omdala. La uzoba namandla kusho mina mkhuluti. Imfihlo yakho lezabe ngikwenzela yona. Wena woza la ekhaya uzothi mkhuluti ngizofuna isikhwama. Uma uphethe 20,000 angikuphi isikhwama. Uphethe 30,000 angikuphi isikhwama. Uphethe 40,000 angikuphi isikhwama. Uphethe 50,000 angikuphi isikhwama. Talk something better. Khuluma khuluma like into ezoyikhipha emlomeni ayibe ngqono. Ayibe ngqono more than 50,000. Ayibe ngqono. And isikhwama ngikwenzela sona, you always come to me every 3 months. You come to me every 3 months. You come to me uma ufuna into zakho zigijime kanje, uhlala uza la ekhaya every 3 months. Hayi lo motho o re ngikhuloti mina ngifuna ke manje makushaya uDecember kubeka ukuthi into yami abaphambili nginemali ngendlela esimanga. You come to me each and every ngeviki le6, each and every ngeviki le6 uza kumina, lento ngiyiphakamise, lento ngiyiphakamise, lento ngiyiphakamise. Modimo akithi gore nka reng wena gijima oze la sangoma esingenabantu. Modimo usithole sangoma se rekisa ditamati strateng Jehova. Isangoma sithengisa eShoprite, ba ntse ba re wena makhosi sebenza gogo sebenza ilayini inde simile gogo ba o shebile ka difaha. Modimo wa ka, a pastor working in a security company, moruti a gole 6000. Hayi bo wena. Call me, I'll do this for you. And when uma kuwumuntu, if you are a high profile person, ke batla nkutlwe gore ke reng. Uma umuntu of which you are a mayor, you are a politician, a serious one, a minister, an MP in a parliament, make sure that uma lento le ufuna ngikuyenzele yona, you book umkhuloti for the whole day. Uma ngithi kuwena you book umkhuloti for the whole day, at least uma umuntu omkhulu, you must book umkhuloti for the whole day. Ngalo langa lo uzosebenza wena uyi-one. And if you book me for the whole day, ngisebenza wena uyi-one, but you must know that umkhulu kunemali ofuthi kumele umnike yona because of ngizabe ngibheke wena nje wedwa. Akuyona batho ba e leng gore bona abafuni kubonwa abantu. Uma ungafuni ukubona abantu, nginesigodlo mina mkhuluti esisendaweni ethize. Lesigodlo leso, uma ufuna ukungibona kusona, ukungena nje lesigodlo leso, it is 20,000 rand. You will book ngemali engange 20,000 rand, saying, "Mina mkhuloti, I'm a president of this party. Mina mkhuloti, I'm a politician. Mina mkhuloti, I'm a minister, I'm what." Wabona, on this one, on this regard, I'm confident enough. Angikuthini, nginomuntu mina engisuze from ku-provincial, ngamfaka mina ku-national ngalento le, ngalento le. There are people of which are running lana kuma-elections abafakwe yilento le. So on this one, on this regard, I'm confident enough. Uma ungayifuni lento, yiyeke. Uma uyifuna, ungeza. Angikunqengile vese. This is something of which I'm giving you. Ke sa o nqenge, ngwanaka. It's something okufanya yona. Ke re wena, uma nje ufuna ukuphatha, uma ufuna ukuba namandla, kumele uze wabona eyona yekuyetsa yona, ngwanaka, kuri o tlo tshoba lona mkhuloti wangenzela into. Kunenye ingoma yezulu ithi, "We baba kabani bani, wewewe, wanyenza, wanyenza, wo wanyenza, wemkhulu woti, wewewe, wangenza, wangenza, wo qu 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 qu, ngena, qu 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 qu, ngena, qu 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 qu, ngena, awuvule wema, ngena, awuvule wema, ngena, ngena." Nako nngwe umuntu solo kwafuna ukuthi iminyango ivuleke ebandleni lakho, akuvuleki iminyango. On this political party, you have been a serious slave, working uya phansi naphezulu ukuthi i-political party le iphakame, but makumele ukuthi unike izinto, ihlalo zinikezwe abanye abantu. Mfonele, mfonele. Njengoba ukokota kokota wena nje, qum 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 qum, ngena wena, ngena, hayi mani wena, ngena. Isikhathi sakho lesi. Angiwakhuluma nje mina amahlaya, uyabona kule mntaka baba. Mfonele, I'll do something big for you. So uze umuntu athi inyanga ku-social media akusinyanga. Hey, i-scam, i-scam, masepa scam, ha masepa scam. Wa bona, nna ke le batho ba ke ba kentseng nthong tse kgolo hampe. That's why ke le so proud nakhona futhi ngivikelekile kangaka. Ngisho even the government yangivikela because of there are people of which ngabayenzela into enkulu within the government sector, within the government sector. Kule age lenguyo, kule age lenguyo, ngenze imanga for people of which are there, you know, people of which are there. Mfonele. Security company yakho iwile, ufuna ukuthola amathenda yonke indawo, mfonele. Unethenda amabhasi, ngifonele, ngizokunika lesikhwama. Nyanga yompethu mkhulu othi fona, ngicela ungifonele. And on this regard, call me, ngibhalele. At least try imali, don't come ungenalutho. But I've said this, if you're an actor, a celebrity, umuntu oqulayo ofuna ukuphakama, into yakho iwile, you need to book me for the whole day. Just booking me the whole day, ngingasebenzi muntu, it will be on a Saturday or on a Thursday or on a Tuesday. If ungibooka for this one, ngiza ngokwami, angithumeli muntu. Ngibongile, makhosi.